Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Sibongile and the Dlaminis. So guys, this episode starts off with Usangweni. He is busy still untshontshe inyama emabhodeni guys, and I'm like, didn't this one say ukuthi ubustrike ukuthi akadli akagezi? There he is in the AMs while people are still sleeping, busy stealing meat and then acting as if he's not eating during the day. So anyway, while he's stealing meat from the pot, Uvelephi walks in. She's like, yeah, wenzani? Ekuseni kangaka. Usangweni goes on to say ukuthi hayi sokunesikhathi ngivukile so bengithi ngizithi kancane nje. That time he's eating meat. Uvelephi ke she takes out the ironing board usho ukuthi she's preparing to iron. Usangweni then says wena ke uyaphi nama-uniform ngoba namhlanje usuku lukaSibongile ngiyacabanga ukuthi you know that already uyazi. Uvelephi is like, nkosi yami ngine-client fanele ngihambe ngiye eThekwini for umsebenzi. Bengithi ngizomtshela or ngizomchazela nje uSibongile angizukwazi bandla ukuba khona. And then uSangweni says, ima-ke Velephi uthi ngeke ube khona for usuku likaSibongile? Uvelephi is like, yebo angeke ngibe khona, angithi ngiyakutshela ukuthi bengizomtshela. Usangweni is like, mawucabanga yena-ke uSibongile uzoyithatha kanjani leyo nto. And then Uvelephi says ukuthi hey kumele ngihambe ngiyosebenza mina. Usangweni is like, how kodwa wakhetha ukusebenza namhlanje? And then Uvelephi is like, so? And then Usangweni is like, yes, Velephi, as he's speaking like that, Osibongile, Namachichi, they come out of the room, like. And then Usibongile, obviously, they coming through the kitchen, she sees ukuthi Velephi is ironing. She then says, Velephi, how Velephi, wa ayine ekuseni kangaka uniform, awuzi yini emcimbini wami? Uvelephi is like, yazi dade ngebhadi angeke ngikwazi ukuphumelela emcimbini wakho. I-client isabathi ngiyalichazela, hayi cha lutho alizwa. And then uSibongile says, ungcono-ke ngoba wena sasa uzoza ngithi. Usangweni then says, yo yazi sisi wami ngikhohliwe ukuchazela ukuthi ngeke ngikwazi ukuza, angithi mele ngidayise leza zinto leziyana ugovernment akasazilethi la ekhaya, so mina mele ngiye kuye ngiyozithola siqhubeke sidayise. I'm just like, the way these two siblings are such a letdown. Usibongile then says, kulungile ke, but you can see ukuthi she's so disappointed in her face, you guys. I'm disappointed in both Usangweni and Uvelephi for the fact that this is such a big thing and they just taking it so lightly. Umona shame. Next scene ke unjengaye benophetheni. It's in the morning, they're preparing for the big day. Remember, this day is the day that Ukwenzo plans on proposing uSibongile during the memulo ceremony. So uphetheni says to unjengaye, ngisho nje noba kulilanga, that is so important ukakwenzo. Uzolokhu ufinile kanje. And then unjengaye says ukuthi uthi angithini phetheni ngenzeni ke? Uphetheni is like, how bengizitshela ukuthi since kulusuku that's important ukwenzo sizozama nje ukuba umndeni alright sibumbane sijabule. Unjengaye then says leso sikhathi sisadlula kudala ukuzenzisa ingathi thina siyi couple right, umndeni alright. Is that what you really want? Ngibona ngathi mina nje sokuyisikhathi sokuthi sineke nje indaba zethu, wazi wonke umhlaba ngendaba zethu. He's speaking like that, uWenzeni walks in, uWenzeni barges into their bedroom and she's like, how? Mama no baba anikaqedi namanje. Uphetheni is like, waze wamuhle wewe. And that time uWenzeni, she looks so beautiful, you guys. Angithi umemulo, you wear something like a traditional attire, so people are dressed something to that effect. So uWenzeni looks beautiful then. Then uWenzeni says, ngiyabonga ma, ngiyazi bengisacela ukuthi niqede bandla nisheshise ngoba nani hlezi ningisheshisa mengiye esikoleni. Sheshisani, I can't wait to see uSibongile. And then uphetheni just smiles at her, obviously fake smiling, and then she just says to her, okay sithanda sami. And then ulokhuzana uWenzeni walks out the room. As she walks out the room, unjengaye then says ukuthi sizokwenza nje senzela ukwenzo namhlanje nje kuphela.
Either than that, uzongithola kwi-sunroom, and then he walks out, meaning that he's only willing to compromise, acting like a happy family just for this day so that izinto zikakwenzo goes well. Hayi ngempela ke unjengaye goes downstairs to the sunroom. While he's sitting there in the sunroom, he's making a phone call to uNomfundo. So he says, when he's speaking to uNomfundo, he says to her, hayi ke namhlanje like ngathi ngiyabona nje ukuthi wena uzobe umuhle namhlanje, you're going to be looking absolutely stunning. uNomfundo's like, hawu ngiyabonga, that is so sweet of you. Uyaya kumemulo wakwaSibongile, phela usuku olukhulu lukakwenzo namhlanje. Unjengaye is like, yeah, ngiyaya. How? Wazi kanjani ukuthi today is ukwenzo special day? uNomfundo's like, how? Akekho umuntu ongazi ngaleyo. Ukwenza utshele wonke umuntu. Akekho umuntu ongazi. She goes on to then say, and then wena ke unjani? Is everything okay? Kuhamba kanjani? Unjengaye is like, hayi khona akufani. Ngithi nje ake ngikubonge Nomfundo. Yazi wena ungikhathalela ukudlula wonke umuntu. uNomfundo's like, bonga mina yazi. Unjengaye then says, yazi ngigrateful ngempela. Okwangempela Nomfundo. Ngokuthi wena uhlezi ukhona when I need you the most. uNomfundo says, ngiyabonga sibalikhulu, ngiyabonga ukwazi ukuthi konke kuhamba kahle. Kodwa ke, as she's about to speak, unjengaye says, hayi shame. Yabona wena, you are amazing. Ngicela ukuthi ungayikhohlwa, ungakhohlwa lokho. uNomfundo then says, ngiyabonga. Unjengaye then says, and futhi ngiyakuthanda Nomfundo. uNomfundo pauses and she's like, ungayenzi leyo nto. Unjengaye is like, yini qiniso nje ngiyakuthanda Nomfundo, lento ngiyisho yiqondile. And then uNomfundo switches off the phone, but she's smiling there, guys. I'm just like, unjengaye, oh, I hate what he's doing to Nomfundo, but maybe guys you will love her, right? Because now cool ke things are not working out no Phetheni. Anyway, next scene ke uSamke kwaMbambo kubusy, abantu bayapheka ngaphandle. uSamke is standing there and uNomfundo comes and joins uSamke. So uSamke, when she sees uNomfundo, she's like, waze wamuhle. And then uNomfundo then says, how nami ngibona wena nje. uSamke is like, how njengoba ngingakaqedi nokugqoka nje uyabona nawe ukuthi hey umsebenzi umningi lana. And then uNomfundo's like, kuyabonakala khona nokho. And then uSamke then says ukuthi ya kodwa ke sesizoqeda nani nizokwazi ukudla kahle. And then uNomfundo says, hayi siyabonga. uSamke then walks off to finish off cooking. As she's walking off, uPhetheni then joins uNomfundo. So kusho ukuthi indwendwe sezifikile ready for uSibongile. So uPhetheni walks up to Nomfundo. She's like, ubuzongitshela nini? uNomfundo's like, ukuthini? uPhetheni's like, ukuthi niyazana nalona. And then uNomfundo's like, khona inkinga yini? uPhetheni's like, ya mhlambe ayikho inkinga, kahle kahle angifuni ukwazi ukuthi lihlanganiswe yini. And then Nomfundo's like, kanti ke ngingakutshela, if you really want to know, ngingakutshela ukuthi mina noSamke, when did we become friends? uPhetheni says, yazini Nomfundo, not everyone ohleka nawe ngumngani wakho. Always remember that. And then she just walks off and leaves uNomfundo like that. I'm just like, I wish uNomfundo can take this advice, because uSamke, hi, she's not a real friend. Next scene ke uGcina, she's in uVusi's office. So uVusi mekabona uGcina engena, he says to her, yazi sithando sam, unenhlanhla ukuthi ungifice. Ncishe nje bengizophuma in fact manje, khona manje. uGcina then says, awungitshele ke. Ayikho into okumele ukuthi uyayenza njengamanje. uVusi is like, ukhuluma ngani ngoba bengisebenza usuku lonke ngikhatha laba lezi zisebenzi zalana. Uyabazi ke ukuthi bafuna nje ukubhekwa nje njalo nje mebesebenza bona. And then uGcina is like, ucabanga ukuthi mina nginendaba ngalokho? Uyazi ukuthi inkinga yakho yini Vusi? Urelaxe kakhulu. Awungitshela ukuthi ukuphi netask yethu.
uVusi like, oh leyo, hawu khululeka sithanda sami ngiphezu kwayo. Ngithole indlela yokuthi simuve imali from imali yepenshini yabasebenzi bethu siyithathe-ke siyifake kwi-account yethu. I'm just like, these ones are really planning to rob people of their pension money, guys. How cruel. Anyway, ugcina, then you can see ukuthi she's kind of impressed. She's like, okay, uyakhuluma-ke manje. uVusi is like, yeah, it's just that usamele ukuthi ngikhulume noNtsheko, i-IT specialist. Ugcina's like, kanti kusekhona umuntu okumele ukhulume naye. Hayibo, bengithi yonke lento isiphelele nje. uVusi is like, yeah, kodwa uNhleko ngumnganami, bemfunda naye esikolweni, so so mele ngikhulume noNhleko, yeah, and discuss other things. And then uGcina's like, nikeza inamba yakhe. Nginikeza inamba yakhe ngizokhuluma naye. uVusi is like, uNhleko umnganami, ngicela ukukhuluma naye mina and sort this out. uGcina's like, yazi ukuthi wena awuboni Vusi. Awuboni, isikhathi asikho, asinaso isikhathi njengamanje. uVusi is like, okay Gcina, yini lena ephuthuma kangaka manje that we must be doing things so quick? uGcina's like, ayikho sithandwa sami, yikuthi nje ngifuna izinto zethu ziqonde nje. uVusi is like, yeah, kodwa indlela okhuluma ngayo uzwakala engathi khona into ephuthumayo, so khuluma nami, wenze njani? uGcina's like, ngizocela ukuthi uhlale phansi sithandwa sami. And then uVusi is like, okay, and he does so. He sits next to her. uGcina then says kuVusi, whatever happens sithandwa sami, I want you to always know ukuthi ngizohlezi ngithanda. And then uVusi is like, yeah, ngiyakuthanda nami Gcina, kodwa-ke ngicela ukuthi ukhulume kwenze njani? And then uGcina says, nginesiqiniseko sokuthi lento iyiqiniso. uVusi is like, yeah, ngiyabuza ukuthi lento iyiqiniso kodwa ukhuluma ngani? And then uGcina says, awuyena wakwaDlamini. uVusi is like, uyithathaphi lento eyikhulumayo? Noba mhlampe izwe ngalezi izisebenzi ezisebenza ekhaya ezithanda ukukhuluma nje izinto eziningi that la bangahlangene khona. uGcina's like, cha, ngobaba wakho ngimzwile. And into yokuqala engayicabanga-ke after hearing that yukuthi ubaba wakho uzokhipha kwilifa lakhe, kwi-inheritance yakhe. Yingakho-ke ngithi asenze into yethu ecaleni. And then that scene just ends like that. Guys, I am so surprised ukuthi uGcina, despite everything she's been through, uGcina, it just looks like she will never change. Even the way she's breaking down these news, uVusi, I just feel like it's not in a right way. She's just dropping a bomb on him like that, and now he's kind of forced ukuthi he must rob his father's company because he's not a Dlamini. Yeah. Anyway, next scene at uSibongile's memulo, uSamke is sitting next to uNomfundo. So Samke looks at uNomfundo and she's like, how yini? Waglowa, wablasha kangaka, kwenze njani? uNomfundo's like, hayi ngichaza ile ngane nje, amatshitshi benoSibongile, kuhle lokhu kakhulu futhi. uSamke's like, mina-ke khona ngimbonayo ochazwa wena. And then uNomfundo's like, ubani loyo? uSamke then nods towards uNjengaye's direction to say ukuthi uNjengaye uchamekile ngawe Nomfundo. Nomfundo's like, I guess sengaphuma mina emadodeni ashadile. As they're having their conversation there, uNjengaye is sitting with his wife uPhetheni. They are also having a conversation. So uPhetheni says, uhamba kanjani? uNjengaye then says, usuku nje olugcwele injabulo. Into ekade ngayigcina empilweni yami. uPhetheni then says ukuthi ngiyakuthembisa ukuthi mesibuyele ekhaya ngizoyilungisa yonke leyo nto. uNjengaye then says, cha, asikho isidingo salokho. Vele sengifile for i-divorce. uPhetheni looks at him. She's like, divorce? uNjengaye goes on to say, ama-lawyers ami azoxhumana nawe. uPhetheni's like, you've already even spoken nabo Meli. And then uNjengaye says, uyabona nje, i-paternity fraud iyangigulisa ngempela.
uPhetheni is like, ukhuluma ngani njengaye, ukhuluma ngani njengaye. Then says Phetheni, ungenze ngakhulisa umntwana that is not mine, and I will make sure you pay for it. Okay, fine, ke manje ke asismile usuku lukaKwenzo. And then they both smile because people are looking at them, and then that scene ke continues. As they busy doing that, uLokhuzana, they were actually interrupted by uVuma. uVuma then says, mhlambe kukhona ofike sesiqalile wangalitholi ithuba lokuletha isipho to uSibongile. So he's basically saying, nginikeza isikhathi ke manje, if you have any gift for uSibongile that you could not give up because ufike late, isikhathi sakho ke lesi. As he's saying that, uKwenzo just comes out of the blue, guys, singing egida laphayana, saying thula mfana kukhona insizwa, that song ke, while he's busy singing there, guitaring, people are ululating. Next thing, guys, he goes on one knee in front of uSibongile. He takes out his ring, he shows it to everyone starts screaming. uSibongile is so shocked, guys. Then uKwenzo's like, Sibongile Mbambo, will you marry me? uSibongile looks so worried. Instead of smiling and looking at uKwenzo, she's looking at ubaba wakhe, she's looking at abantu, like to say ukuthi bona abantu bacabangani. I'm like, Sibongile, this is not about abantu nobaba wakho. It's about you and uKwenzo. I just have a feeling ukuthi she might say no. But anyway, let's wait for next week and see how this plays out. And let's park it right there, because that's exactly where the episode ends. Guys, you tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge. And I'll see you guys on the next one.